Amaphoyisa kanye nenyunyana iPop Crew sebecele ukuba kuphenywe izikhulu eziphezulu zejele ukuze ziphendulele ngokweqa ejele komdlenguli kaFacebook uThabo Bester ejele laseMangaung. Amaphoyisa athe uyaqhubeka umkhankaso okuthungatha emzamweni okubamba umdlenguli nongumbulali weqa ejele emva kokuthi isitokisa ihlala kuso sathungeleka ngomlilo nokwakholakala ukuthi wayeyibulala. Ukuhlolwa kwesidumbu akuzange kuhambisane nolibofuzo lwakhe. Lokhu ke kulandela okubhalwe einkundleni zokuxhumana zokuthi uBester kusola ukuthi uke wabonakala. Mbukeli sikubuzileke ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngodaba lokweqa ejele kukaThabo Bester nowalahlwa amacala okudlwengula kanye nokubulala. Waphendula kanje: ukweqa kukaThabo ejele kukhomba ngokusobala ukuthi ngaphakathi ejele zikhona izikhulu ezikhohlakele ezikhokhelwayo ukuze iboshwa zeqe ngoba bengeke vele enze umsebenzi omkhulu kangako ukweqa eyedwa. Ngiyavumelana nePop. Akwazi umuntu ngeqa ejele kalula uma ejele ulazi kahle nendlela ejele esuke lakhiwe ngayo ukuthi ngathiwa nje umuntu weqile futhi oyisigebengu ngalelo hlobo benamacala kanje kuthiwa ukwazi lokho ukweqa kukhomba khona ukuthi kusukukhona mhlawumbe abathile abakhulu axhumana nabo ukwazi ukuthi egcine kwazi lokweqa. Thina nje sesike saboshwa akulula ukweqa ejele. Ngisho yakhona nje ukuthi lo muntu lo weqiswe iyo ama-security lapha ngaphakathi ejele. Ngithi impela aziboshwe lezi gebengu ngoba chaza ukuthi umthetho shuthi awusathembakele manje. Iphathi manje mase kuyizona ezizokwenza kanje hayi impela ngisababoshwe ngokwamaphenyo nje. Ukukhohlakala okwenzeka ngaphakathi emajele kuningi kakhulu. Lokhu kuzivezela ngokusobala ngoba mawuthi uyabheka kunomuntu obulewe washiswa kuze kuzothiwa yilo oweqisiwe. Lembono ngeyababukeli ngakho ke iSABC kanye nalolu phiko lwalo indaba zesiZulu angeke baphendula ngokukhononda okungase kuqubuke ngayo.